Umndeni kaThapelo Mothopeng uthi uzizwa ujabule kakhulu ngegxathe eliyaphambili lokuqhubeka nokudlala ibhola kwalomdlali. Injabulo I'm over the moon. Sijabulile sonke siwumndeni. Sesinomntwana uzovela ku-TV. Bonke nje nomphakathi ujabulile, sijabule kakhulu nami nje ngizizwa ngiwumama nje impela ube nento ezobonisa umhlaba wonke ngomntwana ngimbona impela nempumelelo eyaphambili. Ngifuna ukubonga after i-interview sibe nayo kube impumelelo enkulu kuba uThapelo kade lokho ezame engamthatha ama-team. Ngicabanga ukuthi babecabanga ukuthi ingalo akekho fit. Kanti Lomdlali simfice lapha eziqeqesha khona neqembu lamaZulu uthi leli ithuba uyalibonga kakhulu njengoba amanye amaqembu bengamthathi ngoba ebuka isimo sakhe. Kwamenza wafisa ukuliyeka ibhola. Ubonge isikhungo akasuka kuso. Leli thuba engilitholile kube intokozo kakhulu ngoba ngibone ukuthi lizoshintsha even impilo yasekhaya. I-team angidlalela was playing in the SABC league and bengingane khona and bebengakholelwa kumina, so bengijima every day, nginikele ejimini. Mase kufika umuntu ngeweekend ongadlali ongajimi afika azodlala, and leyo nto ingehlisa i-confidence. Sengibona nami mhlawumbe ucoach akangithandi or something, kodwa angaqhubeka-ke yangithathe kusekhaya la ngaqhubeka khona nokudlala ibhola lami. Umphathi weqembu lamaZulu uCelo Mbanjwa uthi kade balibona ikhono lalomdlali futhi inkinga yokugqoza kwamagoli izoxazululeka kungekudala ngoba kalibheki ipali. Uthapelo indoda bese silalela isikhathi eside. Sambona kunyaka ka-2022 sidlala ama-game league. Ekumboneni kwethu wasichaza kakhulu ngekhono lakhe nendlela adlala ngayo. Sasaba nentshisekelo enkulu kakhulu ukuthi simthole uThapelo simfake la eqembini lethu Losuthu. Sakwazi ukubonisana no-coach nabaphathi bakhe. Savumelana so insizwa isifikile sisekhaya, sijabule kakhulu ngaye. Seqalile nokujima. Sisamfaka kwi-integration program yethu ukuthi ejwayele indlela esisebenza ngayo ukuze mase kufika leso sikhathi kumele vele la simfisela ukuthi ebe khona efike sekulungele. Umqeqeshi wesikhungo akaphuma kuso uNhlakanipho Khanyile uthi bayaziqhenya kakhulu ngoThapelo. Sizojabule kakhulu mfowethu, angazi ngingachaza ngithini, kodwa kubaluleke kakhulu. Sibonga kakhulu kumzansi wethu channel 163. Siyabonga kakhulu ngoba emva kokuba bekhiphe isitori saThapelo and then abantu abaningi bathintekile emva kwesikhashana nje, and then bese sithola ama-calls ngapha nangapha ngoba ama-offer kade emaningi ekhona wona, kodwa sibone eyamaZulu engathi yinhle kakhulu. Siyabonga kakhulu, sidlulisa ukubonga ngalokho, and then siphinde sibonge nakumaZulu ngokuthi asithembe ngokuthi sikwazile ukuthi sikhulise uThapelo ngendlela e-right eyiyona, and then siyathemba futhi ukuthi uzoqhubeka asebenze kanzima ngoba umfana ozimisela kakhulu, and then umfana onekhono elikhulu. iSouth Africa nje kahle yonkanyana ngibona ukuthi isenhlanhleni ukuthi lo mfana ikhono lakhe libonakale. Ngicabanga ukuthi ney'nkinga kade zikhona zokushaya amagoli kubafana seyixazululekile manje as from njengoba kuqala. Siyabonga kakhulu bani. uThapelo ubheke ukugila izimanga kuleli iqembu elikhombisa ukumthemba okukhulu. Izindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 ngingu-Ayanda Ntuli ngibika ngiseThekwini.